UVasi Governor wenhlangano iVoice of Phoenix uthi isithunzi sezakhamuzi sidicilelwe phansi ngenxa yokungabibikho kwamanzi. We cannot do anything without water. Our dignity will be lost. Some of our protocols are at uGovernor uphinde wakhala ngokuhlukunyezwa ngamaphoyisa uma beba nemibhikisho enokuthula yokugqoza kwamanzi, wathi kusukela manje bazosebenzisa abameli babo abangakhokhelwa ukulwa izimpi zabo noNgqongqoshe. We have engaged our attorneys. You can put that on record, Honourable Minister. In fact, Honourable Minister, we are already engaged an advocate to draft papers when we heard your undertaking at Zikhala. Your undertaking, by the 15th, we open the tap, water will be coming out. UNgqongqoshe uxolisile emphakathini wasePhoenix ngalenkinga yamanzi, waphinde wagxeka amabhodi ahlukahlukene amanzi ngokungakuthatheli ukuhlinzeka abantu ngamanzi. Uphinde waphawula ngokubambeka kwakhe ekuthatheni izinqumo ezithile. Minister of Water and Sanitation does not have all the power on water supply. As Minister of Water and Sanitation, we are limited. Up until the laws that impose the limit are reviewed and we have submitted to Parliament some laws that we want repealed or changed. One of these laws is Section 63. Section 63 allows the Minister of Water to intervene in any situation where there is no water in a municipality. Kusenjalo, izakhamuzi zasemalahleni eMpumalanga nazo zikhale ngezinkinga zokungabibikho kwamanzi. You're the water. You can't do washing. You haven't got water. The taps is dry for 14 days. And when you've got water, there's no electricity. Asikaphatheki kahle ngendaba yamanzi ayahlukumeza vele kakhulu ngoba especially ekseni afanele siprepare labantwana mabaye esikolweni uthola ukuthi aweka abuye ebusuku silele uve ukuthi nawe ayabuya but then angeke uphume ngalo 3-4 uthi yokhelela amanzi ngaphandle. Sekwedlule izinsuku eziningi lezi zakhamuzi zingenawo amanzi.